Camakwini, molweni ninjani? Umakhosi Mkhize uniphathele olunye uhlobo lembabazane noma imbati. Nayi le isiza kakhulu-ke wena sisi, uthi uyalala nomuntu wakho uvele ubicike iy'londa, noma wena muntu wesilisa uthi uyalala nomuntu wakho uvele ubucike iy'londa. Futhi wena sisi uyakwazi ukuthi wenze isigezo ngale sihlahla lesi kuthiwa imbabazane. Khona engake ngayiphosta ngelinye ilanga, akusiyona-ke le icishe ifane, njengoba ngike ngichaza ukuthi iy'hlahla zingahlukana nakawu-40. Nayi ngibona kanje icishe ifane nentshungu uma ungayinakile. Nayo iyatholakala ey'ndaweni, iyathandela nje kanje yabona, ithandela ey'hlahleni ey'nkulu. Uyayixuba-ke nokunye uxube nako, bese uyakwazi ukuthi usizakale. Ngeke uphinde ube nenkinga yokuthi molele nomuntu wakho ubhidlike izilonda noma yilumbo. Bayathanda abantu ukushayana ngelumbo lokuthi uvele uphihlike nje ngaphansi, unukise kwegundwane elibolile noma igundwane elifile. Nayi Camakwini-ke, umakhosi Mkhize lo okhulumayo ku-Urban Sangoma. Ngicongikelela lapho gogo, ikha lapho. Ikanje uma ungayinakile ungazuthi intshungu noma ungazuthi amagqabe mhlampe athangazana. Cha, akusikhona-ke umehluko kona ukubona kunalezi kufuna ukukhanda la imbiwanyana yakho nakho ukanje. Camagu-ke siyabonga, ngicela niqhubeke ni-subscribe kwi-channel Urban Sangoma. Asisuke lapho lapho. Itholakala ey'ndaweni ey'nokuthula-thula.